Ngiyanibingelela ngibingelele umbukeli emakhaya kanye nawe mfundi. Sakwamukela ku-channel yethu yesiZulu. Namuhla sizokwenza incwadi emnandi ethi Impi Yabomdabu Isethunjini. Sizocala sichaze ukuvezwa kwabalingiswa, ukuthi abalingiswa bale novel bavezwe kanjani, ebese sichaza isakhiwo sale noveli okuyi-mbuzo omude 25 marks kwi-exam. Ukuvezwa kwabalingiswa. Abalingiswa noma umlingiswa yilo muntu osetshenziswa umbhali ukwenza yonke imicabango yakhe, noma umuntu owenza okuthile endabeni. UNjinixele umalume kaBafana uvezwe njengomlingiswa oyikholwa, ngoba ngenkathi ebuya emlazi kaBafana uqala ngokuthandaza ngaphambi kokuba abikele umkakhe uMakhumalo ngohambo lwakhe. Uvezwe futhi njengomlingiswa onobubele, ngoba ukhulisa izingane zikadadewabo uBafana noLinono. Uphinda athathe izingane zikamshana wakhe uLinono zihlale naye kwakhe. Simthola futhi esemukela uBafana kwakhe eMpaphala, kodwa yena wayemxoshile eMlazi. uBafana John Mpapatisi Ngubane, yena uvezwe njengomlingiswa ongenabo ubuntu. Lokhu sikuthola ngenkathi exosha umalume wakhe uCele obezocelela izingane zikaLinono indawo yokuhlala. Uvezwe futhi njengomlingiswa ozithwalayo. Uqhosha ngokuthi yena usonta kobelungu nezingane zakhe zifunda ezikoleni zabelungu. uPoppy umkaBafana ungumlingiswa noma uvezwe njengomlingiswa odelelayo. Simbona ngokuxosha uMaxakushe emzini wakhe emnuka ngokuthi usefuna ukuzenza umama wekhaya lakhe ngenxa yokuthi utshele uBafana ngezinto ezenziwa u-euthanasia. uPoppy ukhuluma noBafana emtshela ukuthi ukufamu ngeke abukhipha kuyena. Indlela akhuluma ngayo nomyeni wakhe ikhombisa ukwedelela. uZithelile. uZithelile uvezwe njengomlingiswa okwazi ukuzimela. Lokhu sikuthola ngenkathi eshaya uKhanjana omedelela ekwaluseni. Uvezwe futhi njengomlingiswa ophokophelele imfundo. Simthola ecela kumabhalane weDipu ukuthi isikhathi seDipu sisondezwe ukuze azokwazi ukuphuthuma esikoleni. Uvezwe futhi njengomlingiswa ohlakaniphile. Simbona ethola umfundaze wokufunda eMelika. uZithelile uvezwe njengomlingiswa ophokophelele impumelelo. Siqhubeke sichaze uHlanganisani. uHlanganisani yena uvezwe njengomlingiswa osebenza ngokuzikhandla ekhaya ahlala khona kanye nasesikoleni, ngoba uyasebenza ezingadini zabelungu eShowe waze wakwazi nokuzithengela ibhayisikili lokuya esikoleni. Uvezwe futhi njengomlingiswa othanda ukufunda futhi ohlakaniphile. Simthola athi iphepha lesiNgisi belilula kuyena. uMelody no-Euthanasia, izingane zikaBafana kanye noPoppy, bavezwe njengabalingiswa abaphakathi komhlane nembeleko, ngoba abazali babo banemali, izingane ezidla izambane likaPondo. u-Euthanasia uvezwe njengomlingiswa yena ogangile. Lokho sikubona ngokuthi atshontshe imoto kathisha esikoleni aphinde atshontshe nemali kaMaxakushe. uMaxakushe yena umsizi emzini kaBafana. Uvezwe njengomlingiswa onempatho ngoba ubegada izingane zikaBafana. uMelody no-Euthanasia zizincane zazizakhulu. Uma sikhuluma ngokuvezwa kwabalingiswa, uyacaphuna encwadini okuzofakazela ukuthi kungani uthi umlingiswa othile uvezwe njengomlingiswa onjalo. Isibonelo, uBafana uvezwe njengomlingiswa oxhoshayo. Sibona ukuthi aqoshe umalume wakhe angafuni nokuthatha izingane zikadadewabo uLinono. Siqhubeke sichaze isakhiwo senoveli. Uma sikhuluma ngesakhiwo senoveli, uchaza isethulo noma isingeniso. Esethulweni sithola isithusa sodweshu, bese uyaqhubeka uchaza umzimba. Emzimbeni sithola ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, uvuthondaba,
emva kwaloko bese uyaphetha. Isethulo noma isingeniso. Esethulweni sale noveli Impi Yabomdabu isethunjini, umbhali usethulela umlingiswa osemqoka okungubafana ngubani. Isisusa sodweshu. Isisusa sodweshu sidalwa ucele osuka eMpaphala ezocela umshana wakhe ubafana ngubane ukuba athathe izingane zikadadewabo uLwinono, ukunguHlanganisani kanye noUzithelile. Ubafana ushaya phansi ngonyawo, akasemukeli isicelo sikamalume wakhe ubafana ucele ngoba ezibona ephila impilo engcono kunephilwa eMpaphala emafamu. Umzimba. Ukubhebhetheka kodweshu. Ukubhebhetheka kodweshu kulapho udweshu olucale esethuleni selukhula, inkinga isiyasabalala ngamanye amazwi. Emva kokunqaba kwabafana ukuthatha izingane zikaLinono, ucele ubuyela emuva eMpaphala ebambe ongezansi emangazwe ubafana indlela amphathe ngayo. UPoppy uxabana nobafana ngoba engafuni ukumtshela ukuthi umalume wakhe ucele ubezothini. Ubafana uzithethelela ngokuthi ubengafuni ukuba umalume wakhe abone uPoppy egqoke izingubo ezithene emzimbeni zokuzivocavoca. UPoppy naye ushaya phansi ngonyawo ngokuthi akazifuni izingane zasemakhaya emzini wakhe. UPoppy umkabafana akaboni ngasolinye noMathiloni Mngadi phecelezi Matron Mngadi ngoba yena ebona isenzo sikaPoppy sokungamukeli izingane zikaLinono singamukelekile noma singesihle. Isixakaxaka kulapho izinkinga ezibhekene nomlingiswa osemqoka zikhula kunokuba zixazululeke. uMaxakushe ubikela ubafana ukuthi uEuthanasia usemqedile ngokweba imali yakhe. UPoppy uxosha uMaxakushe ngoba ethi ubengabikeli ngani yena ngodaba lukaEuthanasia nokweba imali. UEuthanasia utshontsha imoto kaMiss Hawkins uya nayo eLindelani. UPoppy uthengela uEuthanasia izimoto ngaphandle kwemvume yomyeni wakhe ubafana. Kudayiseka umuzi eMlazi, umuzi kabafana. Imali adayise ngayo umuzi uthenga imoto kaNokusho iLexus. Le mali uyibhubhudla ngotshwala. Uselala ngabo aphinde avuke ngabo utshwala. Ngenxa yokucwila kakhulu ezinkambini zikaFaro, uDamane ehlaselwa ukugula. Ubafana ubolekisana ngemoto yakhe. Imoto yakhe kaNokusho aceda ukuyithenga. Imoto iyaginqika bese usale engesenamoto. Umfowabo kaPriska, uPriska ulona obolekwe imoto kabafana waginqika nayo. Umfowabo uMgwazeni ohlala eGoli oyinkinsela uyalela ubafana ukuba asule icala uma engafuni ukubona okuthile. Ngamanye amazwi useyamsongela ukuba asule icala. Kusongelwa ubafana. Ubafana usebalekela kumngani wakhe Manzimtoti uGetro Msibi okuyilapho athola ukwazana nodade kaGetro okungu-Alice umhlolithwasa ohlala kwaMashu. Ubafana simthole esehlala kwaMashu neThwasa uMaMsibi. Ukuhlala kwakhe akukuhle neze ngoba uthunyiswa okwengane. Uwasha izimpahla zangaphansi abuye ashayele iThwasa ihlombe uma selivukwe idlozi. uMaMsibi uqashela ubafana imoto, uyamtshela ukuthi unesinyama kuhle abuyele ekhaya eMpaphala ayolungisa izinto zakhe. Ubafana uthatha imoto ezondlula ngakwakhe eLalusha. Ubona umkakhe ehamba
nehwanqa lezinsizwa. Umkakhe uPoppy umbona ehamba nehwanqa lezinsizwa. Lokho kwamenzela usizi uBafana esefuna ukuziphonsa olwandle aqede ngempilo yakhe ngenxa yezigameko ezazimehlela. Uvuthondaba. Uvuthondaba kuba isigameko esikhula lapha kuphenduleka khona imibuzo yonke ebesibuzana yona njengabafundi. Mhlawumbe ukubuzana ukuthi ingabe uBafana uyophelelaphi? Uvuthondaba. uBafana ugcina ephindele eMpaphala kwamalume wakhe eMpaphala. Wemukelwa ngezandla ezimhlophe umalume wakhe uCele benonkosikazi wakhe uMakhumalo. Kuthi kusenjalo kutheleke uHlanganisani noVikizitha befika noPoppy. Bobabili bavuma amacala abo bayaxolisa koHlanganisani nokuZithelile benzelwa umsebenzi. uCele wabathela ngenyongo, izinkinga zikaBafana ziyaxazululeka. Isiphetho. uBafana noPoppy bagcina behlala eMfangideli, badayisa umuzi wabo oselalusha, umndeni wonke waxolelana wabuyisana. Masikhuluma ngesakhiwo, sikhuluma ngesethulo, isisusa sodweshu, ngiyaphinda umzimba, emzimbeni sithola ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, uvuthondaba, ebese ubhala isiphetho. Uma ubhala lezi zinto kuzomela ucaphune okusencwadini ukuze uzosekela ukuthi kungani uthi lesi isixakaxaka njengoba ngiyenzile nami kule video lena. And then kule video lena elandelayo ngizochaza indikimba kanye nesizinda sale noveli Impi Yabomdabu Isethunjini, so that uzoprepare for ama-final exams wakho. And also don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you.